Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyela khona lelo hlelo. Igama lami ngingusithembiso ngwangandlozi. Ngicela amaqala ukuvakashela le channel, cofa subscribe, thokozele le video. Kanti mbukeli ashabalela amathemba emndenini yomfundi ka-matric eThekwini oshonele kungazelele ngolesibili. UThabani Vilakazi oneminyaka engama-21 obudala obefunda eMandla Enkosi High elindelane kuthiwa ugwazwe ngomfundi owenza ugrade 10 phakathi emagcikeni esikoleni kubangwa intombi. Kuthiwa umsolo ufike bemile bebathathu wacela ukukhuluma nomufi kwathi kungazelele wamgwaza kanye esiswini. Kuthiwa ushonele emtholampilo wendawo emva kokuphuthunyiswa khona. Unina unkosikazi Lindi Vilakazi bezilokhu zehle njalo ezinyembezi kuye uthe umndeni wonke obusubeka amathemba kuwo umufi ukuthi nguye ozobatakula ebeni ababhekene nabo. Unina kamufi uqhubeke wathi obulale uThabani ubangcwabe bephila njengoba obenze ibanga lokugcina bese bethembele kuye ukuthi nguye ozophumelela alungise isimo sekhaya. Mbukeli, udaba olubuhlungu kakhulu lolu. Ngicela ubeke uvo lwakho ku-comment section melana nalolu daba. Ngizokubona kwenye video elandelayo. Usale kahle.